Ngizokhuluma njengomZulu. Ngikhuluma indaba ekhulunywe ongangezwe lakhe. Sikhulumile isilo maZulu. Ngikhuluma njengenkosi yamaNazaretha ezalela ukuhola leli bandla aMashembe engazange bekwe ezinkantolo abantu eyabekwa uNkulunkulu. Akukho umuntu ongangibangisa hlala ngibatshela ke nabakithi ukuthi akubuyelwa levere lebe umuntu abheke ukuthi babeganwe ubaba mkhulu wayeganwe kangakanani nokuthi ogogo babe bangaki, yiphi indlunkulu, liphi iqadi, liphi ikhohlo. Mhlawumbe ngake kuxazulwe nezindaba zasezinkantolo bese umuntu ezibuza mhlawumbe amakukuthi njengoba umuzi kagogo usegospel uMadlamini, uma kuukuthi bakhona baseyihlalweni nabamakhosana akithi, ngikuphi esingakukhuluma ngokuzalana kwaKwaShembe bayebabaleke. Angifuni ukukhuluma ngendaba amakhosi enobeke ezinkantolo njengoba nguphama noma ngishisa impepho ngophakama. Akukho ukubangisana lapho ukuthi phakama uzalwa ubani, cha kuyaziwa. Uzalwa uMalusi, uzalwa uJohannes uGalile, Galile uzalwa Isaya umqalo wendlela kini, uzalwa uMayekisa ekuphakameni ke hayi ebuhleni. Kushuthi ongekho ke endlini encane yaleli bandla, osendlini yenkosi lana kupheleleke. Sonke sichaza ke indlu encane siyayazi, ekamkhulu omncane wasebuhleni uzala ubaba usibanibani nosibanibani, ngeke ngibashwa ngikho lapho. Khuluma indaba ekhulunywe isilo maNazaretha. Ngizwe ngivukelwa uhlambane njengomZulu ukuthi asivikele isihlalo sobukhosi. Bengilindele ukuthi isilo sizothi cha asiye empini. Hayi bengihlomile, bengizoyeka lo mjiva awusho lutho. Mase kukhuluma isilo ungangezwe lakhe bese ngithi hayi maNazaretha sengiyogqoka ezulwini umjiva, ubona phethene usalam nje. Here usu bengithi hayi isilo sithi cha khona okusidinga ukuthi sibuyele esandlwane la kwahamba khona ubaba mkhulu. Cha bese ngithi hayi ngiyawuyeka umjiva ngiyogqoka ezulwini, phela ngilona igwala njengoba ngizalwa uMayekisa nje. Futhi ngikhuluma lokhu ngelungelo lokuthi uAntu wami uZondi wagana kwaZulu wagala isilo, so nginobuhlobo kwaZulu. Ngikhuluma futhi ngoba nenkosi engizalayo yathatha kwaZulu. Ingakho ngithi bakhona abanye abafundisi bakwaShembe namanye amakhosi akwaShembe ayithi mayikhuluma mbandaza, angizombandaza. Ekokuqala ngizokukhuluma isilo sishonga ukuthi asiyempini. Kuyimanje umongameli wezwe umhlonishwa uRamaphosa useshilo ukuthi ngeke alwe neNgonyama Trust. Ngiyakujabulela ke lokho, kodwa nginoma nginenkinga nakho ngiyeza kukho manje.
Okwesibili iEFF seyishilo ukuthi cha ayizosithinta emakhaya. Khuluma la kuhleli khona obaba mkhulu bethu abangcwatshwe khona. Mangabe nithi nina expropriate umhlaba siyezwa kodwa sikhuluma ukuthi kuphakameni kunobaba mkhulu, eBhekzita kunobaba mkhulu, eLinda kunobaba mkhulu, eZulwini kunobaba mkhulu abalele khona ababhekwa amakhosi kule Ngonyama Trust. Lamakhosi angamaNazaretha, lamakhosi angaphansi kwami ngumfundisi kuwo. Let me just go a little bit in English. I'm a Zulu, but I'm a proudly South African, and I'm a proudly Christian. Yes, of course. And I've got one wife, uThuli wale Swazini, nkosikazi oyedwa ngumZulu nje. Funa ngimcacele uyedwa nje. Angifuni ke ngingacabanga ukuthi singamaZulu sisangene. Ningacabanga ngamaZulu abafazi bethu siyabahlukumeza. Siphethwe isilo kodwa. Mayisekhulumile ngangezwe lakhe. Ngithi mangabetha ihlome nasi sagila. Njoba ngithi angisaculo zakwaShembe manje. Ngithi yebe! Uzulu! Uzulu! Sithi silo cha. uZulu ayihlale phansi bamba umthetho. Uzoyivikela iNgonyama Trust. Engikushoyo kumathempeli wonke angaphezulu kwa-800,000 amaNazaretha angaphathi kakhokho wami uMqalwandlela nangaphansi kababa. Nazi ukuthi mayihamba eZulwini awuhlangana nobaba owafundisa ukuhlabelela ukugida. Khuluma ngola ngaphuma sikode nabanothari yabahangu othi ehlabelelweni zamaNazaretha nilalele kahle ndlu kadingane nosenza ngakho ndlu kadingane nosenza ngakho. Ngithi kini kuzu 2019 njengoba besilweni nje siyavuma Zulu bethi cha ayikho ngiyajabula nami kodwa asinikele lo mnikelo kwiNgonyama Trust wokuvikela umhlaba wethu. Bangasivukeli emva kwa-2019 ngoba njengoba begobisa amakhanda nje bethi hayi asithinti uZulu thina asiwe nemhlaba esemakhaya. Hayi sizothamba Zulu, sothamba sithambe sibabone beshuthi ithombe nesilo njona msengilahle isagila sami nje kanti hayi ngisipha mina isagila sami. Manje ngithi kumaNazaretha wonke angaphansi kwami inkosi uPhakamashembe yala eGoli namakhosi angaphansi kwami nezinduna ezikhonza ngaphansi kwami azunikele lo mnikelo ozongena kwiNgonyama Trust ongama-R100. Lo mnikelo ongama-R100 asuphi isilo samabandla amaNazaretha. Lo mnikelo senzele ukuthi sihlome ngabameli abafundile abaphaphele ekuzothi makudlula 2019 sebesijikela sebethi cha siyabuya siyodla futhi umhlaba wethu bese nathi hayi cha besinilindele. Sithini? Besinilindele. Ingakho ke ngikhuluma ngithi ningezwake ngabantu nalesilweni umbhobho kwenza kanje embizweni yesilo kusho ukuthi bayawuthakatha lo mbhobho. Nesilo size sathi ngizothenga owami ushilo ungangezwe la kwathi hayi kuthi ngoba ngiphathe wami umbhobho futhi nalake imba uthakatha cha ngeke balungeke
uZulu uyiqhawe nabo sebenginikeze ezinye izintambo ngithi mina khuluma nje ngomZulu ke manje ngishilo ngathi ngingumKristu ngathi ngumZulu nonkosikazi oyedwa anginankinga futhi ngiyamthanda ngathi angilona ke lo mZulu enzothi uyiqaba besethi silinde impi cha sikhuluma ngomhlaba wokhokho bethu kunenkomo zethu lapha kunembuzi zethu kunamathuno baba bethu njengoba sikhuluma ngendaba yeNgonyama Trust mhlawumbe nisizwa kahle ushilo kumongameli wezwe wathi cha ngeke bawuthinta umhlaba wamakhosi siyabonga neEFF ishilo bonke osopolitiki bashilo ayikho inkinga kungaba ngathi uZulu uzolwa nabantu cha uShembe vele wayithuma emakhosini akwaZulu ingakho kumele futhi ngimele ubukhosi bakwaZulu mayibonge inkosi yasekuphameni ngokusho lokho angihlonozi laba bakithi abasihlele esihlalweni sikababa bamazi ukuphakama sengikhulile ngingeza bebecabanga ukuthi mhlambe ngizobulawa ukucasha le London ngibuye sengikhuluma isilungu ngibuyile nje impela ngicupha impela nesiZulu ngisishaya impela ngisishaya ngaphezulu kwesilungu uthi wena hayi inkosi ifihlwe eLondon izobuya ithi how are you hayi ngithi manje modimo riboka wena modimo modimo riboka wena modimo modimo riboka ayikho ke impezo bakhona eSouth Africa sisizwile isilo abantu bangahlohliki impi sishilo isilo sathi akuliwa sizovikela umhlaba wethu sakhuluma kahle futhi masithi asihlanganise isikhwama singuZulu sonke sifake imali kwingonyama trust sizokwazi kuba nabameli abazosiza akulona ke icala lelo ngasithathi kabi uhulumeni ngoba noANC uyanikelelwa sihlala simbona nabefundisi bayanikelelwa nami ngiyanikelelwa la esontweni nhlani ngibona ngabe sekuthiwa isilo sithi akunikelwe ngoba kunjani asinikeleke bafowethu neEFF yanikelelwa sihlala siyibona ifundraiser ake sinikeleke manje sithatha imali sifake ngonyama trust sonke wonke amathempeli angaphansi kaShembe awafaka imali lapha ngonyama trust sibone emva ka2019 ukuthi abasiqali njengoba sithi kunamathunoba abalapha njengoba beqala bethi bafuna ukudla umhlaba umuphi lo mhlaba bafuna ukudla wona lamazwi akhulunywa umongameli owayemongameli uMnhlanhla ngeke ngahlala naye uMnhlanhla khona lapha kwomkhulu leANC sikhathe eside mhlawumbe waphela u3 hours sikhuluma naye Secretary General weANC wangilandela imicingo eminingi ngimtshela ngokuthi mina Phakama Shembe ngangishumayele itimele la eGoli ngavala impi phakathi kweIFP neANC ngathi mina kuye uma kukhulunywa ngomuntu owavula amathempeli emahostela nje ubona emahostela onke mangaphosisa abantu abamaNazaretha la eGoli kuyimanje bangaphezulu kwa6 million mawubona umuntu nje ephethe ibheshu kuyiSaturday ubona imoto zithi Shembe is the way uyophakama umela mayibonge inkosi yasekuphameni umuntu
ohlala hostela engangena elokishini umuntu ohlala elokishini engangena elokishini kodwa kwaphela abantu bathi hayi inkolo le akubona amaZulu amaNazaretha ngikhuluma nomhlanti leyo ndaba esawu secretary general weANC wathi hayi leyo nto sayilungisa nomntwana wakaphinda ngene shembe kulungile siyakuzwa kodwa imphayi sekungathi kulungile yena lo mhlanti abathi kade umongameli namhlanje yena wase Soweto konje ulimi lwala eSoweto bese imfundisi isiZulu uthi amakhosi ama village detectors point village detectors asichaze ngesizulu ama village detectors uthi amakhosi ethu ondlovu ayiphiswa ibhodwe hayi lebhodwe la ngempela kusho ukuthi ibhodwe nyani ithingele ibhodwe into engasho lutho lamakhosi akhonza ushembe lamakhosi angaphansi kwami lamakhosi amithu uNazaretha lamakhosi asinikeza indawo zokusotisa singabantwana bakaShembe engafuni amaKristu ukuthi sakhile isonto uShembe ngeke lakhe isonto ngoba uthi abantu ababhince uShembe akavumelekanga ukuba na state of emergency isikhathi apartheid Shembe engafunwa kuthiwa umKristu onjani lona othi mayehlabelela ahlabelele ngesintu athi yize umoya uJehova uNkulunkulu uThixo wethu usichithile izitha zethu waziqeda nya iphintla isuthi Thina iphintla bahana sonke sizwe amaZulu amaPedi amaVenda amaXhosa amaNgisi amaNdiya abeTswana sonke sekuphakamile yiwo ke lamakhosi namhlanje alwiswayo kuthiwa cha ake kubuza umhlaba yayo ukuthi injani ayinikeza uShembe indawo zokuthi uShembe asontise ingakho ke ngithi siyabonga uhulumeni njengoba seshilo wathi cha isilwa sikhululeke cha sikhululeke keZulu kungaliwaka ngifuna impi njengoba sesishila isilo njengoba sekukhuzile ungangezo lwakhe asithatha izagila nami ngesifihla lesesami nomkhonto wami lapha endlini zotshola imama ufihle bese ngucuphile futhi masithi isilo hayi asiqhubeka futhi ayigigeka kusho isilo phela sithatha umjiva nje sokubeka le siyaphambili sayibamba isandlwane uZulu uyedwa wanqoba amangisi wanqoba amangisi asazi kahle amangisi ehlule ngisho amandiya uZulu wanqoba amangisi inteleze enkulu yayiphekwa umzazele khokho wami hlala ikhona lapha endlini oceza babazi uZulu ukuthi hayi intelezi yashawa ekhaya ingakho ngithi ngeke ungithinte ngapha ngumprofeti ngiphinde futhi ngilapho nangamakhambi mayibona inkosi yasephambili ngiyajabula makunjalo ningalibike nitshele nalabo abanye abangazwanga kahle abaphuza utshwala ayikho impi ngeke sihlaselwa ngeke umuntu uzothinde ngonyama trust mayibonga inkosi yasephambili ngiyabonga bengizokhuza lokho ngiphethe